Sikade ushaya i-house breaking uphunyuka bemphethe. Yeah. Mhlawumbe lapho owekwathi khona lo ushaya i-house breaking bacishe banidla banifela waphunyuka ngembombo wakhe kwakukuphi futhi kwenze njani? Hayi ingala konyulenze yabo. Yeah. Futhi ngasibhekela lapha ngesinye isikilo yabo lento. Futhi ekitchen ukhini ukusala ekitchen nokusala edining yabo mhlawumbe ukuthi ungakulephi side yabo. Muze ekitchen sovula njengefilm nje. Kake holder le ulunguza ukhiyela lapha emvumeni yabo. Uphendula yabo kodwa khona pages le elong nose yabo. Uphendula yabo. Ngihamba nozalo lami usashona kusifisa yabo angala kontuzuma yabo. Yeah futhi njengoba sivula nje la azivula kamnandi nje ulokhu uyapinisa ukhe kamnandi yabo yena ke wafana isikilo yabo. Yeah usichaze lesikilo sisho phaka alesikilo uphatha flex uphatha star yabo. Mufike ku star uvula ke star kwathi kucaca nje holder le iholder le ngaphandle kulunguza ukhiya uvela ngekhanda ukhiyela khona ipentshi sisuyilong nose manje uyawuphendula ngayo kodwa uphendula nje ngiyavuleka yabo. Even ongaphakathi akho ungene kanjani yabo lona uvula okay phusha icapha khepha uvula iphepha kamnandi seniphakathi yabo lona sebenza ulaheli kamnandi yabo lona even medeme efuwa ngaphakathi hawo uyadictela uziphi yapha yabo lona olayeli vele kuthatha nje la ukusheshayo ugolide yabo lona o laptop yabo futhi ezosinda yabo lento yabo shuthe wena shuthe plaza lana shuthe sathi mesingena nje kuleli yard le kanti yard le police yabo besingazi phela ukuthi le police kanti vele yena use ready ngaphakathi futhi kade ezwini yabo sithe nje siqala nje yabo leyo nto washanga ufreeze yabo leyo nto hayi ngiyasaba nami isibhawu yabo leyo hayi ngathi step back kancane yabo leyo hayi angibuzange elangena angabe ishaya ikhona yabo leyo wathi shanje usishaya vele usiyasabiza yabo hayi ngoba ebhekise ngakuthina yabo leyo vele umusibhekele iphoyisa nzima ukuthi kushaye walesibhekise nemthetho yabo leyo ngobheka lena nje hawu usunebhali kushaya unyawo yabo leyo mhlambe sababe kunjalo yabo ayisabaleka ke yabo leyo nto sawa ukuthi sigcine sethele ngale ko Newlands East City yabo leyo nto singene emasapapila la kuhlala khona oDak yabo lapho suka lento uzuma yabo umuntu begangile kakhulu yabo leyo nto kanje ukuganga ngangakise ukuthi phela ngiyabona manje sengidlala ijele kakhulu yabo athi ukwehlisa uganga yabo. Mhlawumbe kwakubopha nje kwakade kwenze njani usilandise nikwenza up until nize nibanjwe? Akuthi sayizaboshwa ngala impilo yabo. La mbili mayadini yabo. Kushuthi nakhona lana siyaqhekeza kamnandi kanti kuyofika uchap ngokunganaki alarm yabo lonto. Asinaki wasisiphathazile ngaphandle kulona alarm yesali khala ngaphakathi wi ubona ishubile kubaleke yabo lonto yabo usagcola nje ngemoto eminyango yabo lonto hayi sikwenze njani yabo siyabuzana siba u3 lapha yabo lonto yabo usuka eDalton yabo khona pia bangihlala lapha eDalton yabo sidlela ama-half lapha yabo laphana ke umune half umalume yabo lonto nesikimu sokusuku lonke yabo lonto negram lu300 yabo mune half noma igram sengafani yabo maye besenza sure ukuthi ebusuku siyantshontsha yabo emini siyadryisa yabo ebusuku siyantshontsha yabo sesiphila nje ebusuku yabo emini hayi siyelexela yabo lonto sikwenze kanjani la ipake lempahla ngaphandle yabo bayakhera ke labo yabo bajubula futhi yabo lonto ebona ukuthi ayinayo inkinga labo lonto sesiqalile sisebenza la yabo hayi athi umunye mfethu ayazini asiqashe yabo lonto adomunye ayazini afume sigijima yabo kimi kuyafana mesiqashe abafethu labantu abasabhala inothi kuphela yabo lonto sebevuza ukulanda nonikazi yabo lonto yakhepha ama-office kanje yabo uzolanda umuntu endlini yakhe umfonela kwakhe yabo bananumbers wabo yabo lonto akusafanele kudala ukuthi okay mefika ku kanje abhale notes okay mhlawumbe igundane siyalandwa manje umuntu azongena eyadini yabo lo mfethu uthi hayi ayikho leyo nto yabo
uzobhala inothi lomuntu simlunguze la yabo leyo nto. Kanti umuntu okhona njengoba esho ukuthi okay sicashe kamnandi hayi kamnandi sicashe ko ceiling board phezulu yabo sithophe kampela la singene khona sicashe phezulu yabo kanti lo muntu usesuspectile vele ukuthi khona bangaphakathi yabo leyo nto. Kodwa mina ngeke ngazi bafethu uphumeni yabo leyo nto usayedwa yabo leyo nto yazi wamane wahlala phe wefoni udonsa umaphuzu yabo leyo nto sekunzima-ke manje sesi-surrounded manje yabo leyo nto. Hayi babuka-ke manje yabo leyo nto siyacwila-ke manje yabo leyo nto hhayi asho lo munye ufethu hayi kodwa fethu ushiye fethu ukhehlapha fethu uthi hhayi asigetseni yabo besithi mhlawumbe bezingam-overpower noma siphume sosithwaza yabo leyo nto beyodideka nayo yabo leyo nto mhlawumbe bezingaphakathi ngaphansi nombolo yabo leyo nto lapha siyeke survive yabo leyo nto hhayi abafethu vele ukusila kusakhuluma yabo bezasithemba sikusilinge njalo yabo ngisibhala laphana yabo kunendawo nje lapha ukuthi usilingi khona amalokhozi avulwa la futhi bakhansela bafaka isilingi yabo indawo nje isilunguza lokusipaya yabo leyo hayi siyabona ukuthi hayibo zikushafa unikazi-ke manje ney'nodolo yabo leyo nto into uzashukayo manje bafethu enzakwila la hayi ayazi uva lo gugu hawu sakuboshwa nakuhlake usabo yabo kusilabo yabo la asenadabu lapha yabo leyo nto asenadabu lapha yabo nje isilingi uyiqaselela phansi yabo phela uyawazi ukuthi isikhathi ama-ofisi kube leyo ndawo leyo nemali noma endaweni thize yabo leyo kube mhlawumbe enye namakhompyutha kanje kodwa phezulu kuhlukene naphezulu into ethe nje yabo leyo nto ngoba umakhelwane bayazi bagangile abantu angena phezulu azoganga lawo yabo leyo nto obvious umuntu ongene nje phezulu surrounded igabha ivaliwe yonke indawo yabo leyo nto lapho ungenephi lo muntu yabo mina anginayo kiwitha yabo leyo nto imina bengishaye forward yabo ime ngipayipi yabo amapayipi amaningi ngalo sikhathi futhi ayey'nsimbi yabo yabo amapayipi ayithoyilethi lawo isakhiwo sawo sayey'nsimbi kulula-ke yabo isihlahla sekhukhuna sesikebela njengabindaba zalo ngiyabonga futhi ngiyaklamba nje kamnandi yabo kulukuthi even ithoyilethe kunewu nje liphezulu third floor fourth ngiyasho phakathi kulukuthi yabo even orasi bedubula ngami esayikhathi yabo kodwa hayi sithi okay 1+1 sithi njalo manje sasilingi njalo yabo athi umuntu mfethu ayingena asithi ukutrayisa kancane sibone ukuthi ibhizi yabo ngasingasarende njalo nje mfethu yabo hayi nami ngithi hayi bafethu hayi nami ngivumelana lana sizokubamba sibone bona ufake injapula phela sobona bezophuma sibemeza yabo hayi nanti khona njalo Tokyo Olympics lemi yakho hayi umuntu adlala njoba iona okay sebeyangena-ke manje yabo nje into yokuqala yabo yathi ona ingena yabo leyo nto yaqalaza etafuleni yazi ukuthi okay iphuma wami office bekumi kanje yabo leyo nto uyabona ithawa imkesayidi yabo ayithami kanje ithawa yabo imali khona ngesimele futhi kuyezi-ke indlomlungu umungene endlomlungu ngoba ngisho umlungu elele mephaphama unyazikhala uyezi khona something yabo leyo kona ushintsho lukhona endlini ongenzeka ukuthi the stranger in my house yabo leyo nto yabo uyeza ukuthi okay khona iphunga engalizwa kahle yabo leyo even to i-perfume kodwa uzwazi ukuthi akuyona i-perfume yala endlini is either khona odlule ne-perfume la noma kwenzekani yabo leyo abe uvula amehlo yabo yazi ngampela uba nenkinga ngampela uma uphakathi uyathatha okay unekazi-ke lo uyeza ukuthi hayi khona yabo akuhambi kahle la endlini yabo yabo leyo obakuqala nje ukuthi okay vele indawo encane lithe ithoyilethe the office nje yabo leyo nto passage yabo ithoyilethe yabo nje ayikho nje into obona langa chache oliphezulu yabo abayeqala phezulu yabo bonke futhi baqala phezulu manje yabo leyo nto
Sipayile njalo la yabo leyo. Simincele siyabezwa bayakhuluma yabo. Isilingi le yabo. Uyezwa nje nomsindo ukuthi okay yabo leyo nto. Khamba kanjani phansi yabo. Gudu yabo leyo nto. Khona iphoyisa ameze limepe kwetafula yabo leyo nto. Around bese ucheckile vele uthi hayi. Asikho izimo ukuthi vele ubhekeziwe mhlawumbe ngala kwamakhono ngenwa ngala lo muntu ungene phezulu obvious yabo leyo sigcwele lapho nakhona ubhestazi uqaqanga uqobhoze yabo leyo enye case le hayi ayakutshela hayi ayufalo ke lapho yazi la ubozi la kuzo ina kuzo hayi bona sabo andiyani yabo leyo sizakhona ke sisiyabona manje emadoda yabo lona usezolo onontela lo bastard useyabona manje ukuthi nazi inyawo yabona manje akulula ukuthi nayafana khuphuke nje uzoba akalo umuntu uphethe abantu abala kubangaki baphethe yabo lona emadoda phuma la wathi usebonile yabo lona yabo manje akulula futhi phuma yedwa kusela bawu uvuma nje lo nto boshwe yedwa siba u3 wawumla ngisebenzi bafethu boqayikathile bomsebenzi umsebenzi wevili phela ngeke uze usebenza accuse number 1 just want 3 nje sonke bafethu phumeni yabo leyo awuthi akulo wemphatha wena uphumani umuntu ucasha la hayibo ayikho leyo nto into lento labona mento yayo bafethu yabo leyo kahle ukuthi yabona ke manje ayishubile kampela ngicala uboshwa ke outbreaking yabo outbreaking and theft nje ngoba vele ikhaza zingayiphansi yabo kwakuloko nje i-flat yabo into wazuyilahla nje ukuqhamuka amaphoyisa yabo leyo into wazuyigabha kalula yomuntu thatha umashafu into engawe igabha nini leyo ngisho igabha yazi ngisho mase kushaya ngamalazi nje usesebhesi nje uthi uyabuka yonke into oyenzayo every move you take usela yabo even igabha etshani okay bonile ikhonto egabha lapha yabo siyacanda yabo angakalenza igala yabo bayente kanjalo yabo lo to bese wala idalton okay siphethe leyo nto encane uthi okay sicapha se-aluminium hawu bala leyo hlehlisa nje nge-flat leyo yavula ngisho phakathi yabo lo hayi ngakaze ngibona ukuthi yabo lo ngiboshwa nje ya phela kuba uphuma oqala silandise ngibona sese ngebhantshini okay susela lapha so-ke uyaphumani-ke yabo lo nto siyakhombana la yabo lo manje lo fezu lo vele uyisebenza yabo wena kade ayiboshwa yabo ngiwaphela simisana naye la ukuthi ushithi indawo yabo nami ngisawunyuwana Bethalton yabo ukufika ngisuke emakethe yabo mhlawumbe bengisena 3 years ngisena 3 years ngifika la eThekwini ndososhoba ngisuke elokishini elokishini nakhona ngisizwa iy'tolo yabo wathi umagibela ami uzoyibonela yabo kusenjani lana hayi uqaphuka ukuthi manje sehle nalo phezulu lo yabo leyo afuna ukusala lo phezulu yedwa yabo leyo manje akulula kuthi azobabinga phela sasaphambili asazokwenzakalani yabo leyo nto mhlawumbe sothi siyakhipha lo muntu sisebenze futhi la siyakhona yabo leyo nto ngoba sesikhathi uziboshiwe uyisebenza yabo vele futhi hlezi sisebenza nangey'thupha yabo leyo nto uyi-26 yabona nje yena hayi ijele uhlala kamnandi kodwa nje uhlala kamnandi pho indaba afuna siboshwe sodwa abasebaboshwe naye kodwa uhlala kamnandi sonke yabo leyo nto hayi ade ukuthi engayikho leyo nto yabo leyo nto ubona kwami benza okay sesiphansi-ke yabo leyo nto akekho omunye usela amadoda yabo leyo nto manje kusekunemboni ngibuka nje khona ngakhona hayi sizaba kumzima-ke nathi yabo esiwawutho manje inkinga inkinga manje siyabona ukuthi ebonaka umuntu uzisobotshe sobabili ngampela ngithi siba u3 yabo leyo nto hayi uba bafuneke manje ukugcwalisa inombolo yahamba nofakazi yabo leyo nto ngenhlanhla ufakazi mina ngamthola ikuthini yabo manje ibamba lishisa yabo asiyamyekela yabo leyo nto kanti iphutha vele libonile iqiniso leli lapha khona iqiniso engekho la yabo wabonile amateka amhlophe ayirapha yabo manje wasekho la ekhona obhaka lamateka amnyama okay sigcwele vele kubaba uthi khona umboni usewafuna nje la uthi ayomlanda manje
eyona ndoda yawuphume lapho wena useyakhulu wena. Hayi baba ngiyehla. Yabo mayela mfika ukuthi angazi sezimpimpile yabo akasebenzele yabo waphela uma kubonile ukuthi ithini sekhona yabo shongo njalo yabo waphela vele nelokhuza akavala ubuza usesindile yabo savuliwe vele yabo akagcwana bebe uthula abantu kona mateka mhlawumbe ngabo amlando baba hayi amlando ngampela hayi igcwale nithazi bakhathu lokho esabisa-ke la evenini thini kosebenza nina binamtshela ubabuza ngikho umuntu basikhuluma-ka ikho into esiyishile yabo bezothina yabo manje bewuyitaya-ke manje nibophisa imfanelo zenu masesiphamisa ukuyiphakamisa le nto yabo yabe manje yabe soqala ukusifunisela ukuthi yabo sobhamisa inombolo yabo hayi kuye ukuthi hayi ngampela hayi siyekhaya elikhulu yabo yabo walecala hayi wa-attend umalume yabo even though phela ngingahlela ngalutho kodwa manje ngiyehlephula ukuhlephula upestars yabo i-laptop yakhe ilokhuza ikhompyutha yakhe mhlawumbe yadenteka yabo ngoba yawo nje sigibela sibaleka manje yabo hayi nakhona vele phela sasingakakezi umonakalo yabo loo nto yabo mase kukhona ngisho nemali ewukheshi ibu yabo okufundisa manje ngena nje thathelwe le mali ungazobona ungaboni yabo ukhishwa inombolo uthi fedot khipha imali engaka uthola imali engaka uphume yabo leyo nto mesizwa-ke ubona nje futhi naye umakhulu basi lo uSulumane uthi nje sesiphansi a-check into zathi avule lona lidrowa lo engasho ukuthi umcebo yabo ukhohlwa ngufaka kwilokhuza kwi-safety yabo lo ukhohliwe yabo manje isibuya ingqondo njengoba sekhishwa siboshwa sihlanganiswa wahlanganiswa so-3 bupha ngale 2 faka ngala isandla nala ngifahla umwo center oba 1-1 yabo sulayini lihamba kanje okay before nabamba lapho ngitheka into zami yabo egcwalise phela uthi okay nothing lost yabo okay athekeka hayi ngambona ukuthi usha unuka inhliziyo mekuvulela so lile shalofu yabo shavulile labo ensimbi yabo kodwa lawa asabreak yabo avula akhe impela kodwa mewazi ukhonthethize la weqheza liyathi ngesandla ngoba yile esema-office nje le-end yabo hayi asho omunye uthi bethathi shweba yamuvula emahlo kanjani kanti uyasitha ukuthi iy'taki zakhona esa-right yabo awukho mhlawumbe iy'taki esishodayo mese imbundi ihlangene yabona nje ilalalele esathi ukuthi hawu kumali engaka yabo ngisasho futhi ngoba besikhishwele mhlawumbe okuyiqatha la sizobe sisike nje lapha sonibaleka hambe kakhulu yabo leyo nto ukakhala ukuthi uSifiso washona wadliwa yini uSifiso uJeje lwasekasho se walokhula waduthulwa omunye mfethu wasemangweni yabo futhi lo mfethu lo wayisosha yabo futhi abantu bayisosha nje babeyoshaya imali mengizwa yabo loo nto futhi bayishaya imali bathe sebekhatha kabi ngoba mina ngihlala eTuzuma H training phezulu yabo yena futhi bathe sebekhatha bephuma erawundini bewu-3 yabo labafethu abangandawonye lo muntu wayeyisosha yabo nofethu naye ipayipi lakhe naye yabo loo nto uphethe ipayipi lakhe nanophethe ibhomu sakhe kuyakhathwa la bawu-3 yabo kushuthi imali kushuthi iyakhathwa ngendlela ekhathwa ngayo wabona ukuthi hayi mesigoqeka lo sikhatha zobabili izobaningi yabo leyo nto asimcishe lo vele owale yabo leyo nto behleze sidle siyodla le mali mengibheka umqondo kwakowabo laba yabo ukuthi manje na uwazi ukugqeza ngendlela eningi ugangile hayi ugangile yabo nje unoma esaphulathi angahambi nawe yabona mina ngisavula umuntu engisangithi usafunda soganga soganga yabo uthi uzongichopha ngonganaki yabo 3310 nje isa 1000 ngeke ngayiphatha mina yabo leyo nto
ngaye lo mfethu. Iyo le bhene plan yokugqekeza uvulithe. Wena upastor. Thathephi? Angimazi. Bona wayibona emafilimini yebo. Nama ngangikholwa ngempela first time ngihamba naye. Mina nje ngimbambela ithoshi yabo. Ngikhanyisela ukuthi ugeza kanjani yabo. Nami ngifike ngibambe yabo, ngibamba. Ngavusisa isigame yabo. Seyenza utenzeke. Yabo. Manje kokwenze njani? Okay, ngingakuphazamise. Shuthe lapha usizo ke bamphule nje ngenhlango nje la yabo. Size bamgoqele ukhathi wakhe. Wonke isibongo sakhe sasifika ke isibhamu sakhe. Even though phela ongazwene semthethweni kodwa nje isona nje ngempela nje wayesithanda yabo. I16 esilive yabo. Shaka esithendeni magazine yabo. Sathatha umfowabo omdala ke yabo. Ukuthi ke manje vele ke kodwa kufika amaphoyisa yabo. Wangaba lula ukuthi sigcine ngakuyena yabo. Asithatha amaphoyisa. Nawona asithatha kuyena yabo. Futhi nje ezocheckwa nje yabo. Into vele naye ethi izoyikhipha naye ufuna ukusho naye yabo. Ngeke udubula umuntu ngesystem ukuthi uyashayeka la eduze kodwa ethi wena ududula vele udubula bese ududuliwe yabo. Lo munye uyaqindezela futhi ngomnyuwane yabo. Ngeke ufenda kanjani kumele kuphela amandla yabo. Intambo uyaqeda kamandla. One shot nje usimusho nje ngaphezulu. Hayi. Hawe yaqeda manje. Usekwakuthola. Ngathi ngajojola. Kodwa nje uya isibhamu nje yabona. Ngenhlizisha ngamandla. Is when poison yabo kuyashesha nje into manje. Khona bamthuma into hollow point. Yeah. Manje yabo 15 minutes mkhulu. Ngizosho nyaweni yabo kodwa sipoison okhona yabo. Iyabolisa futhi. Yeah, ntswimpi. Awu survive lapha mangathola ngosi. So manje kwakwenze njani ufika umlungu ethi amakhala uphakathi? Ekule phela ngizena phela ngangishobile phela ngishobile. Yeah, kwakwenze njani lo ngasixoxela? Futhi phela weza ukuthi hayi khona ushintsho olukhona la yabona. Yabona. Akusanje ngoba nje cha ngilala ukhathi ngilala hayi bekunuka kamnandi yabo. Khona lo simelane engasamuzwa kahle yabo. Yabo. Inja isemnyango yabo. Ngeke mhlawumbe yona mhlawumbe sidale nathingana la yabo lona. Uyazothi yabo. Yabo wabona uyazika. Amemes. Amemes ubungayibhekile usinawana amemes yabo lona. Futhi ushintsha wawuyibona uthi lo muntu le njini agezile. Of which yona engajampa ngawo uthi khona ongayena la wona endini yabona nesimene ayingeke ayekho lo muntu ungibe yabona yona akeze ufuna ethola ukuthi hayi khona umuntu okhona la yasho. Yeah, umfoka bani lo mongasilandisa uba igama lakho usuka kuphi ukhulelephi? So wafunda phi isikole amabanga aphansi ukhuliswa ubani? Kwenzeka kanjani ukuthi ekugcineni uphelele emfotho ezidakamezweni? Sure. I'm the prazo igama nguSiyanda. Yeah. Sibongo esibhone ID kuzindela yabo. Esakababa. Kodwa ubaba angikhulisanga yabo. Wakhokha ngendlela ehakho ngawo ngakuse ngihlala nanje lo inyako hodwa ngala kanyuso yabo. Ngola nje inanda amaphephetheni kube oledi. Futhi kube uhamana ke bashona abadala kodwa kusala bona bengayo laba bayingane noma. Yeah. Futhi uma ngokunganaki yabo leyo nto ngigcine sengishayelwa omunye umfazi kababa ilokhuze i-certificate i-certificate yabo. Of which kuhamba ngihamba ngiyeza inkinga sengishese imoto 2 times. Yabo ngokukhona umuntu owangibona ukuthi ngingakenothi inkinga isemndenini khona ongavumi ulento uyithole ula emgaqweni fanele uye ekhaya uyokhuluma nabadala into zakho zona. Ngifake insipho na private emqolo kwihip unyaweni. Yakushayisa nini? Ngizothu last year isibili nje leyo ummeli uthi namanje usangigoqa lokho engifuneka o500 namhlanje ngeke kuyena nje
500 yenginelo 400 ngesonto nje imali ngitholayo mhlawumbe kwe-900 mhlawumbe for 2 weeks uma ufaka ulokhuza u-1000 yabo. Futhi kwenze kanjani futhi lesibongo lesazindlela lesi ngathi isona nje singibhekisela phansi yabo. Futhi ngikhulele kakama yabo kuleso uMadlamini yabo ngala eNtuzu ngoba sahamba uhambe isikhathi kwagcwala kwadedelwa idamu lapha emaphiphithini yabo abelungu lapha kudala yabo. Sathi kwakhiwa nje umchazo laphana wasekhaya thatha isikhathi cabanga ukuthi iminyaka emingaka yabo. Futhi kwenze kanjani Plazo? Okay, sihambe sisuka-ke sizohlala eNtuzuma yabo nama-oledi labo osisi bakhe noma uyiwele nomunye umfana yabo lona. Futhi kwagcina manje sesihlala elokishini yabo. Okay, ngizame kangikhulise uma-oledi hayi ngize ngikhule phela nami ngangikwenza sengiyi-outhanyana yabo lona. Ngifunde khona ngifunde e-primary lapha e-number 9 lapha Ntuzuma township kodwa le ezansi kusenumber 9 lapha kuney'kole ukuthi number 9 number 7 yabo. Primary kusenumber 9 ngifunde enumber 9 ke kusukela ka-first year kugcina ka-5 ya. Ngangifike khona ngizofunda u-1 ngisuka emaphepheteni eNanda. Okay, ngifundile e-primary wazame hayi bengiphaza bengizama kona yabo. Ngizame ke ngifunde ngiye ka-6 yabo. Yazi ka-6 yabo nawe ufuna ukubonwa nawe uthi hey ulayithile yabo uyakholisha umjita-ke manje yabo lona shaya uNtanjana yabo Phorisha ubhona yabo qonde nje yabo ngi-out nje grand yabo. Hayi ngishaya u-6 yabo 7 ayisengibona neyongane yabo lona nathi ngene enkantini nazi ngiyasuka yabo lona. Zonke lezi zinto ey'ngogwayo onkantini uhlangana nazo kanjani? Kanje uzi mhlawumbe awuthi iyabhema yabo lona mhlawumbe nawe ufuna ukuzwa noma mhlawumbe wawasicosha isitombo isitombo ezakukhohlelisa yabo lona. Kodwa ngibona ama-out amancane amebhema ama-out yabo lona. Even though unayo imali kodwa manje kunzima futhi ukuthi uhambe umthengo owakho yabo. Walapha iluze u-70 cent iluze. Khumbula 30 cent nje u-70 cent ngiqala ukubhema yabo. Hayi gcine kona ukuthi hayi ngize ngima-out la yabo athi hayi yabo lona yabo lona hayi kuye ngokuya hayi ngifike ngijwayela nami ngingena ngifolisha yabo. Hayi yami yashuka yabo kuye ngokujwayela nje hayi ngigcine ngibhema ngempela ugwayi yabo lona. Ingisole futhi oledi ngithole ilokhuza la ephaketheni incamo yabo ethi ukubona mfo ugwayi kanje bekusalele ile kulokhuzane la icuce incane lezagwayi yabo. Angangitsheli oqala yabo aphinde athi uyawasha ukuthi hawu amala iluze ephelele. Imali igcwala ukuthi hayi lapho ngifunda u-7 ya 7 hayi igcwala ukuthi ubaba uziyabhema yabo. Hayi ngithethiseka azama ungishaya hayi manje sesihlaza yabo sengishaya ngoba ngisakhala phela mase ngiyabona yabo yabo. Sengafika ngisho nalentombazane la ekhaya yabo lona. Usiyabona ukuthi usesile usawuze nokushela usenentombi yabo siyabona yabo. Futhi manje nawe yabona ukuthi emengimshaya lo muntu asakhala yabo semanje ambambe nenduku yabo lo yabo. Noma yabo ngiyela ungithethise ngishaya yabo lona. Ngiyashaya ekholoza yabo lona. Uma sengahlaza ngishaya yabo lona. Kanti yabo kuzaze ngiphume khona enkantina-ke lapha esingenkantina-ke manje yabo. Hayi yabo agcina futhi ngathi ngiphuma nensangu yabo. Kube worse nje yabo. Hayi 8 9 yabo. Sengifunda u-9 ngimithana nentombazane la Thumbali igama layo yangala kontengezi kanje. Plus umkhaya yabo ifika elokishini ivakashile yabo leyo nto. Lempahla khona nje eyesathize yabo leyo. Uma wengane yabo leyo nto hayi yabo leyo nto hayi nami ngiyabona mfethu yabo
ngigcile yabo. Kangiqala ukuba nentombi yabo. Kanje ingesonke isikhathi sami yabona nje. Bese nje into yakhona nje yabona nje. Ngeke nje yabona nje ngibukise nje ngisebheze nje. Yabona. Ngisho ngayo indlela yabona. Ajula igcine isithwala yabo. Igcine imitha-ke le ngane. Ingane yami nje ina 21 nje. We kanti wena unangaka wena? 45. Hey, idla leli. Khulekile. Yeah. Uvele ama-drug plus asenza kakhulu ngowe-height nomzimba yabo. Abanye bathi mhlawumbe ngino-30 bantu ngikhulile ngampela yabo. Futhi ngesimo sokuthi manje-ke ekhaya asihlupheki yabo. Asikho rich futhi yabo. Siyazama nje. Yabo selokishini asilali singadlile yabo. Noma wesetohoza isikhathi yabo. Utohoza lesantshotsho uma i-flat leli ngale kusahlala belungu la eThekwini ngawasakhona ukuqonqa la eThekwini ngalesikhathi yabo. La ngaku-Boston kwakusebenza ubamkhulu mesithi ngiyacabanga uBoston lo osayo lapha ezansi Boston kuBoston wakudala lo fethu lo ewashayo. Ngisho sengikhuleka ngigcine ngibona ukuthi hayi yabo lo impilo yabo ima-upside down yabo lo angisamncane-ke uma esebenza la kulomlungu lo. Baye bangifuni kaMike, uMike umngane wakhona yabo. Ekhuliswe wethu usele imali umnandi manje uyangifuna yabo. Uyangifuna hlezi ngizwa uyangifuna umlungu yabo. Ingane ekhuliswe uma yabo. Waphatheka kabi ngitshela ukuthi usashona mfethu yabo. Nakhona ngiyamfanisa njalo nokuphatha ngigqomeke lapha erobothini lapha ezansi yabo la garage leli selisiqonqa manje bengasebenza kulona ngashaya ama-flowboard cishe ifoni yabo kushaya ifoni ngasabi kuyahambisa yabo leyo ngithathe ngihambisa bangivulisisela yabo hayi ngwane ngishave le foni yabo kanti unikazi uyiphoyisa yabo dala abuye unikazi ngakusasa emva kwa-2 days yabo. Nami into yazi ngidayise le foni 2 days akafiki umuntu. Ngiyazi imithetho uhamba kanjani hayi ngoba ngingazi yabo. Kuphela manje inhlanhla yami icoshile intshontshanga yabo leyo nto. Plus bese okwesibili yabo. Uqala ibanjwa ngokwesibili hayi yajumpa yabo. Bangilanda kwikhamera yajumpa. Hayi ngaxoshwa-ke laphana explain le lapha lokho selisiqoqa nje lapha explain lapha ezansi emtateni ephodweni lapho la ephodweni ungena nje kwegaraji lapho nje selisiqoqa nama-glass kusebenza laphana last year qoshe ngonyaka kodwa asho eplaso-ke angiyimithiseke le ngane-ke yabo uma ingane yami loyana yabo asho uma ingane-ke hayi nami nginegcwele ukuthi vele mina yabo leyo nto nami mengikhawunta yabo oba saxabana yabo manje sengidida-ke saxabanisa ukuthi mithi yabo leyo nto nto kuyenzeka lokho yabo nami ngizwa bethi kodwa ngithi oyindawo ngithi wathi ube usithi umithi manje emva ukuthi ahambe maybe a month yabo wabuye sithi umithi ngibambisa ibhanti yabona ngiyakelela ngiyasaba ukuthi ma-holiday ngimithise hayi bo umithizile hayi bo yabo leyo nakuthuke noma uthi wena uzuba nengane futhi yabo leyo nto lekhaya yabo leyo nto ngibheke yiningi yabo leyo nto ngithi ngizoba nengane yabo ngisho ngiyafunda yabo kanti ngi-repeat-a futhi yabo leyo nto yabo ngase ngiqala futhi ngidashinga yabo lo mziko yabo ngisho khona kufanele ukuthi usenze wafika ngasekhaya usuyegoli yabo isayisiwe i-half iviki iwunga yabo angishaya izwi bethi umziko uthi uphula heyi ngizimnandi okay futhi uma wengane eplazo lona-ke hayi buye ngibona ngengane yabo leyo nto phela nangisebenzi ngiyafunda yabo leyo kodwa ngesimo sokuthi vele ngiyaganga-ke yabo leyo nto phela ukuganga-ke vele uyazi mali yomgango yabo iba iningi manje phatha kunalutho ongapha nje uganga futhi anginayo i-bank account yabo yabo sakeleza yabo leyo i-bank account engangibinayo la yamzansi yabo noma khona
engifakela amathwini yabo njalo ngosuku kube lelo khwinthwini longena ephostini yabo. Ngidlale namalokhuza le yabo lokho kuthengwa ka-Shoprite iy'thikha lezi zamaqhabu nazo 5 rand yabo. Kunebhuku nje lokhu namathisele. Ileyo maladlana-ke ukuthi ngithi siyayibala nama akufani yabo. Yabo angithinti yabo. Thinta nje lo mphanto yabo. Kodwa nje le ngifakelwe ekhaya hayi angithinti yabo. Ayi ayi ngibone ukuthi hayi siyahamba isikhathi nani ngani sifikile-ke manje yabo sekhulelwe usekhiphile usehambile lokhuza nje. Bathi wayethi ufuna uyikhiphe ingane ukuthi ukuthi mina ngithi mina ngibona ngengane. Ubona kanjani ngengane mina ngazi ukuthi so wena ubona mina uzoyikhipha ngiyabo mina wayikhipha eyami ngizobulala yabona. Manje umqondo umucabanga ngithi na ingane ngizobona ngayo kodwa wayikhipha kweyami wayibulala yabo loo nto wayikhipha ubona umuntu ongenacala lapho ngibona kanjani mna yokweyami. Manje ishayisa kanjalo lokho tukufayisa lokho yabona yabo umuthi jisekile emqondweni ngidiseka umzimba wonke yonke into ecabanga nje ayikho yabo leyo nto manje umuntu ulahlelwe imoto uphekiswa ngaphansi kwenye imoto yabo leyo nto ubheka imoto yakhe lahlekile umqondo uyahamba yabo leyo nto nje ngicabanga ukuthi kodwa ngibona ngengane kodwa manje wayibulala futhi nami ngizokubulala yabo leyo nto ngibulala ingane yawo yabo yomunye umuntu yabo leyo nto ngoba wahamba waqoma futhi kanti sihlukana yabo kanti sixabana yabo ngathi ngisho ukuthi umisule futhi brother emqomile yabo leyo nto kanti mengizwa esesho nazaka mqoshisanga wayebasela mina yabo leyo nto efuna ngibaseleke yabo leyo nto hawu ntombi yamadoda yabo ngiyithanda la ngane idakela ihleli yabo kanti manje ubafo lo ngizola naye akayinganyisiwe yabo ofisho uma wayekasho ukuthi umuntu wesilisa kidla uqoqwa umuntu wesifazane yabo wanaye uma wasebona ukuthi senguvazi yabo leyo nto sengisalala ekhaya sengibuya ngakusasa sengihamba nophatha wethu sengihamba nala mabhala ala ngala point White House ngisabuye ekhaya sengibuya ne-crash ekhanda sengibuya ngigcwele igazi yabo leyo nto esengingase ngithole nje kahle yabo leyo nto umuntu engidawe imali yokutshontshwa la yabo leyo nto bekumalume nje yabo leyo nto efuthi imali bekangibeka la mali ngabe nginayo yonke into yabo manje ibifisa yabo leyo nto sizithembe oma-laptop yabo leyo nto wesikhathi lapho shaya iPhoenix igolide o-anti-ke bashaya-ke igolide sisibaxesha nokubacela-ke lapha lokhuze e-Phoenix si-anti bani other one TV thina yabo leyo nto sibacala nani hayibo khipha usho I'll pop you in the eye yabo le nto uzogcama umuntu mntathi ngilimaze ngampela ngilimaleni yabo ibhangela leli yabo leyo nto 22 yabo leyo nto 22 yabo uhamba kakhulu umkemembezo athi nje uzugibele neteksi yabo uhleba bona ubhobhobho la uzala eThekwini uzokale uyasho ukuthi imhlala phansi zakufani uma uthula uma iyona neringi yabo akufani imali enjalo inkinga ngokuthi manje uvuka iphathi beningi yabo nokudla kwakho inje izikhambi izigo yabo uzovuka iphathi beningi bese mhlawumbe ngabe inhlanhla mhlawumbe ku-6,000 uphelile u-4 days unawo 4 days mkhulu kanti la eThekwini hawo ufuna lokhu hayi uzofuna inkomo ufuna yebo yabo sokufuna inyama ethosiwe yabo leyo nto yabo hawu ikhona impela kanjalo unazange into esile yabo leyo nto yabo khona kophatha wena yabo nakhona wabona indawo yobona lokubokwayo isembhalweni nje asembhalweni lapho right on time icela kwena yabo leyo nto yebona wayithola-ke lapha imali yakho yabo yakhula ingane uphuma nini ekhaya ikuhlula nini umziko iwunga yabona plus usho ukuthi ngiyekile isikole labo usiya grade 11 grade 11 senguphinde kabili yabo
ngoba wayesakhona ethi angiphindele okwesithathu athi angeke ema-holiday ngeke musesengazi nemali phela manje yabo yabo imali nomela wathi ukuthi uyisebenzile yenza umsebenzi owodwa sengigcwele nje ngaleyo ukuthi hayi yabona nje yabo uthiwa ngiyeke isikole ngiyasebenza ngiyajoja ngisebenza ngikwenza konke yabo kodwa phela manje bewuntshontshe wena untshontshe uluze yabo uboshwe yabo maben down yabo hayi yonke engathi okay ngizoba rich ngokutshontsha ngeke yabo lo kwamanje ungaba kodwa makuthiwa mancane kwamanje yaboshwa opay uyasho umnotho uyasami uyathuthula yabo ngitshela yabo ngidala mayini ngidala noma yini yabo lo ngeke manje mali leyo noma soyifika kanani yabo kodwa ukidla akufani nosuka ushizilela lapha nibaleke la weqabelungu baleka la ngicele la yabo ekujokula ujombe kunjalo ukuthi enogesi yabo lo ngiciko logesi ulibamba lengaphandle liphothe ngaphandle yabo ulibamba ungaphandle liphothe ngaphandle yachoke kodwa manje ngisangala mele kuthoko ungala likisangala yabo abantu abaningi abalazi ubambe ngazohlanganisa kanje yabo kumele ubamba uqinisi nje wona uyangala ngaphandle without uzuleka ini manje a-reporter manje asenzima a-decent a-reporter yabo a-reporter uthayebo nangolibamba yabo nangelibamba yabo lo ikhale move yabo wena mungaziwa bona usuboshwa hayi ukuthi hayi ngibona ukuthi lana hayi ayingangami yabo lo ukuganga lokho hayi akusiza yabo ngoba nje sengiphemana nehunga yabo ihunga igcina kwenza ube yikhwaya manje ine-arosta yabo kodwa wangitshela funa wasegole ngiqala le nto le ukuthi inkinga yakhe dlala le nto le ine-arosta mina ngayibhema yaba mnandi for isonto ngoba ngathi sengifuna ukukhwitha hayi sengimane ngikhathale nje engathi nje kade khona kade ngiuza whole night kodwa benginele ngento engiyabuka kwenze lutho nothing yabo isonto lokuqala nje yabo ibuye ingqondo yona aros yazi wenze njani brother yabo uthi lokuqala lo uvuze imnandi uthi wesibili ushisa ngentraza yabo ushisa ngentraza isuke ifuna indawo yokungena wathi ingeni lawo ngizokhala ngeke uma ukhwithe nje so easy ngeke mina ngiphuma kastekeni mhlawumbe mametato mhlawumbe u4 wagcina amabhodlela amakhulu amangaka different bantu bengithengeka yabo base ngayitshela ukuthi ngophuma wonke inhliziyo ngoba ngingayiphuza imetato uzothi kuphela qale phansi cabanga sekuphele 3 months ngisejele kodwa kade ngiphuma the first thing ngiphuma kanti sentabeni bengisebenza lapha ngiyina no 700 abakezeli ngibuka yabo hey kade ngiphuma nje lesi eGqaphi sizo kade ngigcina lento kodwa mase kusemnyango sengicabanga yona yazi yafike yagcwala ukuthi xama ngiphuza utshwala mangibuyele ekhaya it's about 10 years back leyo nto mase kunesikhathi nane 20 years ngitshela bafana 20 years ngile emgaqweni alikho icele engaze ngilenze robhas ngabalani othi robhari bengayona into yami yabo ngoba bengimisaba umuntu omnyama yabo kwamanje ubamba India limemeze on the way that umuntu wesimama yabo lonto even indoda isendlini izozwela yabo kuthiwa ayinayitseka leyo ndoda awu hey akumenza umuntu wesimama yabo lonto sengoshawa manje sengiyofa induku manje plus umune but yashona sebe bakuthintana hayi ngiyangihamba bayathola iphatha ayibu ngiyawukhawutha ukalazi iphatha hayibo ngeke ungakawuthi plus ulaze kahle iphatha labantu abaningi yabo sebe bakubamba noma hayi bayabangibamba impela hayi bayabangibamba impela sesisho akuthi siyasebenza la yabo lonto esemphaselile usisplay phone ngala Johnson hayi Kule kubaleka yabo hayi indindu senkompolo phoza gijima
amadoda abhema ugwaja usiwa adu sweet adu peppermint manje nje iphara ngelunge ubamba ngisho buzu lapha eBritney nina asukela uzokubamba ngoba wena umoya awusenawo yabo ngi yabo leyo akuphi into yakho yabo leyo usuyedwa wophela umibamba manje usuyimvisa yabo leyo yena usaflex agijima futhi any distance manje kuba yini emnyathela yabo ukusurvive nje lapha kulula yabo leyo ayinto sengayithola kakhulu ngempela nangala elokhuzeni overport cabanga usha amaSulumane amaSulumane azile kuncane uphuma igazi libe liningi ayakeka ona nje uthi maphuma igazi we ukushaza ufede laphana alo ngiganga nje ziyatakelana yabo ziyatakelana sengiyi-wanted mina ngazi yabo ngaze ngaqala nje nathi ukubona e-police station usenginethombesana e-police station hayi pray aho thombesana futhi wanted konganaki ko-officer yabo akabona intombesana lesi you-warrant umu-arrest abo nginhlanhla yabo ngengiphume ngelinye igezi ngile enye igezi mhlawumbe i-theft ngiphume yabo yongisinda kanjalo ngisinda kanjalo okay la brother kwenzekile nto uthi okay ngiyazama ukuqhubeka impilo kunzima senginanengane yabo yabo kodwa ingane akubanga nzima khona uma oledwayisa khona yabo wayezama nangendlela ezama ngayo ukuthi ingafani nje ngami yabo lonto yabo ihluleka ukuthola i-support yabo lonto igcithenze ungekho yabo kuyimanje nje uThabisa bokhulelo ufana nje phela ngibona ukuthi last year ngisebenza unyaka odlula yabo ngafaka lapho okuncane yabo ngambiza sihlangana ngamzama nganginginaki iparapet ngamanye kunzima sometimes ukhipha imali yabo lonto unikeza umuntu esimama ungathandani naye brother uthethana nengane yomunye umuntu yabo kunzima umnikeza imali yabo lonto ushuthi wena kwakumele kulindeni usugaxele kanje waze ngilindile nothi manje isikhathi side ngithanda maybe akwazi futhi oledi ngala eLanda ewakhala mfethu ngikhala ngami wayethi ngizothola konke engidingayo angizame nje ukuthi nje ngibuyele ekhaya sama nje ukuhlasa impilo naye yabo lapho mengibheka wayesenaye nokwakhiyana naye kodwa phela amanzi phela la yabo aphindame yabo lona iwe ngithiwa ngihamba 10 years kodwa futhi mengigcima wengane yabo lona asizukujabulisa yabo lona sizingalantu seyithola yabo lona ngeke kancaba yabo ngoba naye phela waziwa ngawo ukuthi hayi lento iyasebenza yabo lona yabo lona angiyona inyumba yabo wazizwa ngami nami ngazizwa futhi uthi yabo lona ingabe indoda kusasa yabo lona ngeke uze indoda onangane hayibo kuzobathi sahlangana esithebeni la yabo lona umuntu waziba yabo umfazi yabo lona lutho umngane lutho hayi ngiyathi esithebeni yabo eqobe iqhaza umanusho wena yini ngafisa ukuyikhuluma nentsha lapha eSouth Africa mhlawumbe mayelana nokugwema izidakamizwa nangabanga engingakutshela nje engaba inyusa ngako nje abafethu umnuse ngako yafethu ungathandi izinto yabo wade uma uthanda izinto into uma ungena nakwezinye izinto engekho right yabo like mhlambe usukwazi mhlawumbe umuntu ubhema ugwa ubhema ukwazi ukubhema uzofuna ukubhema yabo lona awazi ukuthi ama-effects ahamba kanjani yabo suyagaxela yabo mhlawumbe awazi ukuthi u-afford yabo kuzwenza ongekho yabo lona ofuthi nami ngibheka lona leli thuba lelo ukuthi mhlawumbe kaze ngishintshe impilo khona mhlawumbe okungcono engingakwenza ngoba from experience enkulu kakhulu leminyaka nje nemgaqweni ngeke ngabheka mhlawumbe hayi mhlawumbe indlela inkosi engifundisa ngayo ukuthi angiyeke ukuthanda izinto almost izinto engingayi-afford yabo lona yabo ngeke ngifune ikhento engakunamali kwela imali yabo lona osenkingeni yabo lokhu ufuna into ka-100 rand uno-50 rand yabo
must ukuthi wenze something yabo, make a plan yabo. Wane Tanzania mali na gente sama drugs yalima news stuff nje wena ibokeze walupante hele it's a habit yabo. Kuyiva wephi ongeke uthule afford yabo lonto. Futhi ama drugs awekho right for ukuthi impilo yakho ingaba nekusasa eliqhakazile in the way that ungakwazi mhlambe ube ubaba oqotho nyilanga alula phela mama aplakulekuthiwe unga we hayi sitazokugcina liyana azo iwisa umuntu oneflat liyato yabo khona kuthiwa i-rock yabo kuthiwa i-Samo yabo khona elinye ilokhuza la eSolomane la hey sesiyayifanela nje nani wena ma-PM hayibo wena ne-flat plazo cabanga umuntu okwazi ukuthi adle i-flat thela abazali yabona nje manje ulalela lapha kumona road sayivalela nje naye ngokumlethe la yabo ngimlethe shute le moto pressure khona lapha kumona road ngihlala khona kumona road nabantu abasuka mithu umuntu tsoa yahlanya namba kuhamba ngephi le ndawo le mzike enhlanyeni kama enhlanyeni garden khona le kuthiwa ikhohle indawo yazi okay lo bantu basuka lapho lapho bazoyithola yabo shute bangwa iposti la yabo abomaposti emalokishini yabo sudayisa ama-capsule i-rocky yabo into kanjalo kanti nalo munye wena mfethu u-accuse lo uphunyelwe yimali yabo ze-oledi yabo oledi noma urafi into kanjalo kodwa uphunyelwe yimali esiqobeni yabo futhi afake isikevu futhi phekwalo fethu obuvele kanti futhi usekwi-target bazomshaya nje ububona beshayana bebanga inhloko into kanjalo kodwa i-truck-ke phela hayibo uzunamakhwansami phela loya uzunamakhwansami i-truck ngoba manje i-half ilanda i-half ya-3,000 ilanda 3,000 ya-7,000 izokukhipha lo-7,000 cash yabo uma ukuthi ishisa ngampela nje iphosi yakho noma unamposa awu-2 amakhonti ama-2 amakhonti ama-2 cabanga cash up njalo yabo munamarana nje ashesha impela yabo lolo abanye ke banquma ngisho nawo amarana yabo zimu manje uthi okay yasiba ngiyipost umuntu owenza ukuthi imali ingene lo nqunywe yena yabo lolo yabo bakwazi banquma bangithathela lutho imali ezongcwaba wena le bayithatha yabo bona bafuna ukulo wakho yabo lolo yabo lo banquma ngampela ngabe indaba zalutho yabo banquma lento uzuma-ke bengidayisa mina yabo kodwa bengidayisa ngajaba yabo lento ngothelwa uyena ngifundisa ofana lo odinga mina ngiqale nginemali yabo ngiqale nginemali 12 yabo ngithengwa ne-oledi inemali ngomalume yabo lonto ngingasweli yabo ngimthuma lo usuke egoli kodwa usazi ngoba iphara wazi ukuthi eDelton ngedayisa ena narek unekhwama zama-Nigeria adayisi unga kunesikalo uyakhala yonke into nemthi engifundisa yodwa usekale egoli abanga ngale mvuka ngokuthi iphara kudoti wazi ukuthi eDelton kuthengwa iwunga yesamba la kuthengwa amaqhuzu awu-40 rand la kuthengwa amagram yabo uyabona nje uthazi yonke le ngathi uthebe uphara udoti iphara udoti cabanga umuntu aqedile inyanga eThekwini eDurban kodwa usazi yonke indawo angeke umtshele uthi yabo hlezi evula amente yabo eplaza bengitshengisa qala igolide leliya ngingalaki hayi ngengicamba bangake mina yabo hayi angikhephula ne-fake yabo yabo ngose ubalekela umahala-ke la yabo ofuthi into ayangenza yabo kodwa kangane mngalibamba yabo yabo icici mulibuke eza kanje ukhweli yaphephezela yabo anawo amandla igolide yabo bakwayakwana mngalifunda-ke hayi ngizongibhastela ngokushakisana langa komansela yabo ebridgini la ngikhabona xa ufuyeke maka amansela yabo
Wena uthina ngiqala ngala ebridge yabo. Wena ubheka la ngihamba ngaphansi nemoto la yabona nimukela na rank. Lo mka ebile ondaba ngihlimpile ngisegatsha labo thetho green. Baba wawangani babikela baya. Uhambe santo wodwa njengoba ujabula. Bojabula bezobacasha. Ephuza ubheya ngibe mhlaba fuqo. Yabo. Kubulo dunge phuma eMansela. Yabona. Ezajamba. Jampisa umetho. Umetho usiyangibona ukuthi juthi camera ngiyacabanga yangishaya. Futhi ngiyashaya la ngishaya njengonjwayelo yabo ngoba le ndawo kabili mengisangiphuma ngithi prayer yabo phumelela lokho ne prayer session prayer la estimeleni maphezulu yabo mhlawumbe ngishaya mhlawumbe amacici yabo mhlawumbe ngishaya ichain yabo lot bengiprepare nama security lapha ngiyiroja yabo lot yabo alo kena ke iningi yabo lot yena nitshela ngelokho njengoba ngezansi bese bengilindile ezansi yabo Jose ngishaya esontweni ngangeqisa yabo ngoba lokushaya ngilendala ngishintshe mhlawumbe ngoshaya mhlawumbe lapha ngasebridge lapha ngishaya yabo lapha laba uzoba mina lokho ebo-TP yabo bayiphathi mali abantu bayiphathi mali egolide uyahayika yabo uyahiking sport yabo wehla zafika beku-freeway ezansi yabo umhlaba kamnandi yabo umhlaba unyuka umehlise nge-18 mekulandela yabo kona ufuna yaphilela ezansi yabo angabi alamisa bakushayela abantu bashayana abantu lapha awe weze bekhathele bese ngasho ngizele nje la ukuthi nawo uphuma yabo siyabe sibamba umuntu wesilisa isikhathi esiningi umuntu esimamayi umuntu esimama simphuka nje lokho wamagolidani lokho okusheshayo yabo ngabantu uyalamisa yabo alamisa ngisho ivele idlula la yini labantu labafana benzani bamenzani yabo lona yazi uyaboshwa ngoba manje awucabanganga yabo lonto ngojancane bekufanele umuntu la nicele umuntu anikele namgumula yabo wake umgumula ngithi iveni yamba nabazi with suspense babantu zani bemgumula futhi ngibawuthu yabo lonto iphele jumpa lapho uthi okay lo bamkhomba la muntu bambambe ugozi lo umuntu elephe phezulu yabona ukuthi something wrong lapha yabo ofuthi nje umuntu iqala fanele ucabanga yabo lonto abanye babosha ukuthi uyacabanga indaba warothi siyacapha futhi ziyashesa yonke into yabo utelefoni wami nje bebaleka nje buya kuyona ngqo evemba sabe nje novisisha ngoPeter uyabanje yabo manje ucabanganga kufanele ubaleke ushonele wena ubaleke uyakubona yabo cabangani phepha Hayi sibongile mfoka Zindela usiyanda hey nonke niphume eNanda hayi awugumula isigqoko wathi ushaye nje ihekhathi yakwaNobuhle bengiqede bengikhunda kahle kahle wona ukuze kuwele isimo yabo bengikhunda yabo mathi style yabo obuye uzabuya manje isikhathi yabo manje ngeke ugunde ebusuku sometimes yabo kahle bengishaya izolo la yabo uma sekuletha yabo ngizokhava isikhathi yabo yabo namanje ngiqedelele kahle yabo manje bengigunda omunye mfethu naye yabo iphatha i-shaving yabo siyeke style sale sokuba istyle sakho awu nabathi bangathini awu no hayi sibongile mfethu ukuthi uzoba ingcenye yohlelo nabendlodle nophapha ekhanda kamenzi igama lami uProfessor Ngwamkhize Mdabu waphansi kwanongoma isigodini sabha umthetho sohlangothini la kaMandlakazi mawuqala ukuba ingcenye yohlelo lethu luchungechunge le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi konke sikukhuluma la wena ungakubuka kuyihlano noma ukubukele kude kodwa mawusukuthatha ukuhlaziya kahle ukubukisisa indle uhambo lendlela noma indlela yempilo umuntu ade iphila emenze waphelela emgaqweni so siyacela yena nenzama ukubukisa abantwana benu nibagade futhi i-episode uqala uyibuka wena njengomuntu omdala uyibona ukuthi kulungelene ukubukwa izingane ukuze singathi siyabhula umlilo anti manje
ukufaka upetrol emlilweni, sigcine senza ingane uma igcine yenze ezinye izinto ebesithi kuthina sizama ukubhula umlilo ngazo. Indezela subscribe button, indezela ibheli okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi uma kukhona esinye isiqephu engisposayo izoganqeza ucingweni lakho uzosima ungena ngaphakathi uzobe usuzitholela isiqephu sangalolo suku. If ever mhlawumbe ufisa ukungifonela noma ufisa ukungi-WhatsAppa, nazi inombolo zami 081 513 5606 081 513 5606. Yacela bejoyine ne-membership noma mhlawumbe ufise ukusidonatela ngokuthile, iyona nombolo ongakwazi usifonele kuyo. Uma ungangitholi efonini ngi-WhatsApp, mina ngizongena kuma-WhatsApp messages ngi-check ngifike ngikwazi ukuthi ngikuphendule ngesikhathi engizoba nesikhathi ngaso sokuthi ngiphendule ama-messages. Uhlelo akulona olami, uhlelo lungolomphakathi futhi ukuze uhlelo lube impumelelo uzodinga ukuthi sonke sibambisane ngendlela e-right ukuze nabantwana bethu bavikeleke esimeni ababhekene naso. Gama lami uProfessor Ngwamkhize, ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohla wathina ngamadlakazi, ngakho-ke sengcenga.